Mfethu azinenkinga la. Hawu, unenkinga yani mfethu siphole yamnandi nje. Ufuna ukuthenga imoto. Hawu, thenga imoto sithi ukusika iphiko, sidla ingane. Inkinga upetrol uyabiza. Petrol uyabiza? Yeah. Awusho. Yini ebizayo upetrol nemoto? Still petrol uyabiza. Ayingeke. Asibuze ufana womXhosa. Sho mfethu awusho uba yini ebizayo upetrol nemoto? Yasidakelwa lo. Oh efethu sengidayisa amajezi la eyolo 380. Somnyama uyabiza. Hawu. Yimina futhi obizayo. Awusho. Yini ebizayo imoto nopetrol nami? Still somnyama uyabiza. Fuse kuma la. Imali. Masuthenga imoto engizongibiza ngizosika iphiko. Bese sidla ingane. Hayi petrol uyabiza. Nina nisho kona ama comment. Yini ebizayo upetrol nemoto nami?